Uyazi bafethu kunento efathi sijwayezeni yona. Yabo. Kunento sifathi sijwayezeni yona. Yazi ngike ngabuka iy'thombe zey'ngane zami. Yabo. Ngingabuka iy'thombe zey'ngane zami. Ngike ngabuka iy'thombe zey'ngane zami ngathi iy'ngane zami sey'khulile. Yabo. Sezi-over 21 and sezi-over 21 lezi ngane lezi 10 years ago ngike ngahlala nazo. Yabo. Ngike ngahlala nazo and ukuthi lawa amandla sawathathaphi mina nazo ngeke ngikutshele. Njengoba kade ngikutshela ukuthi mawumuntu ochuziwe chosen one, usebenzisa amandla ngendlela ongayiqondi ukuthi lamandla lawa wathathaphi. Yabo. Nami 10 years ago buka nje impilo ihambile. Sengisho 10 years ago as if into nje ephele just like that. 10 years ago ingane zami ngaphoqa ukuthi angibuye la kade ngikhona ngizohlala nazo. Ngobani? As a chosen one waphoqeleka ukuthi fanele ngibuye la ngangikhona. Ngobani? Ngathi umfazi wami namhlanje sekunkosikazi ngathi okay asivumelane. Yababhlungu leyo nto ngoba ngaluza some of ibusiness lami la phoqeleka ukuthi ngangiyitshethi kuzokwenzeka kwangabe kusenzeka. La hamba ibusiness lawo ngoba nakho ngithi isimo saphoqa ukuthi angimyekelele umfazi wami aye ngala nami ngihambe ngiye ngala khona sizothola amadlela alihlaza. Yabo. If ngithi amadlela alihlaza uyabona uma ukuyidisability kunesikhathi la kuba nzima khona okuwukuthi if mawuyindoda unesifiso nekusasa nomuntu wesifazane okhona intombi yakho noma ingoduso, fanele ukube indoda ubumele ubudoda bakho. Uvuma ukuthi mfazi wami angihambe ngiyohlala laphana. Ngobani? If makukhulunywa ngabantu abakhubazekile wonke umuntu ubheka lapha. Kanti uma bengihlela ekhaya sikhuluma ngabantu abakhubazekile angaziwa ophelela la endlini. Ngobani? Umuntu othandayo ukusebenza, umuntu othandayo ukuyimela into yakhe. Yabo. Ngaphoqa ukuthi okay mfazi wami hamba uye le nami ngihambe ngiye le. Yabo. Hayi sahlukana kanjalo waya le nami ngaya le. Izingane lapho zincane azulawo 7 years. Yabo. Ngikutshela ukuthi zazi ukuthi mabefikile lapha kumina bengivakashele bangibuza ukuthi ngizobuya nini la ngikhona. Lobuhlungu inhliziyo yami ngoba izingane azazi kahle hle ukuthi kwenzakalani. Yabo. Hayi egcineni saba nokuphambana lapha la ngangihlala khona ngoba sengifuna ukuba independent. Lapha kunezindlu zokuthi la uyakwazi ukuba independent lapha kuleza zindlu. Ngala uyakwazi uhlale la uzo take care uzonakekelwa khona. As njengomuntu oyi-quadriplegia C4 C5 mina ngiyanakekelwa isikhathi esiningi. Ngeke ngikwazi ukuhlala ngibe independent. So fanele ngithathe umuntu wami ngihlale naye kube yena ozokunakekela sifundisaneni impilo ukuthi ihamba kanjani. So ngikwenze-ke lokho. Uyazi sathi mase kufanele sinikezwe ukhiye. Kwami dani kwenzeke ezinye izinto. Bangihlukumezela indaba ukuthi yokufa nokuphila labantu. Igenge lekama ngeinwele, ekama ngezandla. Ngitshethi that day ila ngasayina khona uthi no ngiyagoduka. Yeso. Ngisami ngithi ngiyagoduka. Ngizohlala noba ekhaya ngoba akekho umuntu ozonginakekela. Kodwa ngikutshela ukuthi savumelana
so 4 ingane zami eziwu-2 kwakusayintombi yami mfazi wami namhlanje imina yezwa ifro kwakuphoqeleka ukuthi hayithi mina ngithami ngibuyela le nayibuyela le yaphoqeleka iphindele evarsity futhi iyokwenza amanye amakhozi eminye iminyaka ngoba isimo sasiphoqa ukuthi fanele abuyele evarsity. Yabona wathi mayebuyela esikoleni nami ngibuyela le isimo sesingiphoqa-ke manje ukuthi I am the chosen one ukuthi fanele ngivuse umuzi. Ngitshela ukuthi ngaphoqeleka ukuthi angithi lapha lento enisho ngeze ngiyenze yabo ngoba ngeze ngikhokhe ngalendlela enisho ngayo, but I'm going home. Yes, inkani I'm going home. Uba take care of me at home because there is no one at home who will take care of me. Kodwa ngitshela ngalelo langa savumelana naye ifro yami ukuthi yes siyagoduka manje, uthi uba uzonginakekela ekhaya sazi but siyagoduka. I am the chosen one. Sathatha ama decisions manje, ngathatha ama decision e-rehab ukuthi siyaphuma manje ngoba phela ngeke ngihlale unyaka wonke e-rehab. Ngihlale almost unyaka wonke esibhedlela, ngahlala wonke almost unyaka wonke e-rehab. Uyabo abatshetha hayi ngeke ngiyagoduka, bathi asayineni ukuthi if anything happened si discharge thina. Athi anginankinga sohamba. Yabo nangalana futhi kwenzeka same thing yabo ukuthi instead of sengitholile imqondo nempilo ukuthi khamba kanjani yabo wase home for disabled people, I'm going home futhi. Lento usho ukuthi ngangiyithe ngiyalapha ngoba inhloso yami kuyilokhu ukuthi ngiyofuna amadlela alihlaza, sengiyabotha haya kwenze ngalendlela engifuna ngayo. Ngathi ngifuna ukuya independent ngisondeza umuntu wami eduze bangitshela ukuthi lafa establish imali. Ngathi mangibuka le mali efathi ikhokhe ezoestablish, ngathi mangibuka ukuthi hey usho ukuthi ngamthatha umuntu ozongisiza yabo abe caregiver and then bese ngiyasurvive. Thatha ama decision njalo angekho right nezingane zami nomfazi wami ngitshela ukuthi ngabuya thema ngibuya usesikoleni njalo lo sevarsity le ePMB. Ingane zami lezi ziyafunda yezwa abuya ahlala nezingane yabo. Hayi mina ngikwazi kwenza lutho. Lo munye wayesekhulile ama noma 10 12 yini, lo munye la ko7 ngikutshela ukuthi ngamfundisa ukupheka. Hayithi mina into engizomtshela yona ngizothi enza nje wena mfana qoba, wena ntombazane govuza, mina nje ngiyasi ngimnakekeli kanjalo. Ayina ngempela ila ngafunda khona izinto eziningi ukuthi as a quadriplegic but what must I do ngempilo yami unakekela. If makuphela isonto ifro iyabuya eMarotsburg, mabe kuba uMonday iyahamba esikoleni yabo. Kanjalo ngaphila nezingane zami sayibamba yezwa, sayibamba nezingane zibuye zilwe lana. Akethi ngilele phela empedeni kubuye ngakwazi mawashaya isikhathi ukuthi sengisempedeni zibuye zilwe lana. Umfana nentombazane phela fanele kube khona omdala, fanele kube khona omncane. Intombazane indala but umfana osemdala wayidlula intombazane. Intombazane namdala kwaba ngathi iyona encane, umfana wathi yena umdala. So manje babanga leyo nto engibayiyeke buqu bashayana thule ngibabuke ngisho ukuthi ingane zami stress lesi. Ngitshela ukuthi hey sayibamba namhlanje bakhulile yabo. Bithi mayithi ngiyababuka ngisho ukuthi hey ingane zami ikhulile yabo. Ngibonge babonge kwesinye isikhathi phela sebekhulile mathi besikhulume sidelelane
babonke ngisho ukuthi ingane zami ngikhulile yabo. So impilo injalo bafethu, kwesinye isikhathi fanele sibongeni kuNkulunkulu ngendlela ekwenzeka ngayo nanoma ikanjani. Sibongeni kubantu abangasekho, sibongeni kubantu abasaphila. Umndeni wami njengoba namanje ingane zami ziphathe kahle, kwaze kwashaya sonke lesikhathi, zafunda ay'fundayo, wenza omunye indlela enza ngayo, but azikho la zingiphoxe khona. Angazi noma ingoba nakho zafunda, zabuka, zabona ukuthi no, life inje yabo. So si-appreciate-eni ezinye zezimo, si-appreciate yabo, ukuthi ngobaba wazo okhubazekile zakwamukela lokho, zakufaka ekhanda lazo yabo, zakuphila ukuthi sinobaba okhubazekile. And then ya so asekwesibonge kwesinye isikhathi, ngoba bakhona nabanye-ke ngibabuke ozakwethu kwezinye zey'ndawo simasambile, ngisho ukuthi nami ngangayiphila le mpilo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi thothi sekuwumuntu wesifazane ney'ngane zakhe yabo, ngikujabulele lokho ukuthi nami ngadlula lana, nawe uzodlula, uzophila ube right. Ngcono mhlawumbe uyi-paraplegia, uyakwazi nokuthi upheke wenzeni. Mina ngangiyikhwadi, imagina umuntu uthi udinga kanjani usizo, but ngakwazi ukwenza. So nawe if uyimisele kungenzeka. Obani siyathuswa uma sihlinzwa laphana, kuthiwa njengoba uyi-quadriplegic angeke ukwazi ukwenza lutho, uyakwazi ukwenza lutho. Ayikho leyo nto, akwazi ukwenza nawe usangakwazi ukwenza. Asilayikeni, sisubscribeni, sikhomenteni, sixoxeni ngey'mpilo zethu nokukhubazeka kwethu nokuhlala kuma-wheelchair, ukuthi lokho ekuthiwa ngeke kwenzeke kuyenzeka. Shaba fethu.